wethu Jesu Kristu. Amen. Ngibingelele kakhulu baba wami, my father, who's a grandfather of my children, who happened to take the place of my blood or my real father empilweni yami. Ngiyazi ukuthi abanye obaba bayo ama spiritual fathers, bama mobile spiritual father. Before IR, abantu abathintana nje ngomoya nangama transaction emoyeni, kodwa mina nobaba sine close relationship physical. Amen. So ngiyambikela kakhulu baba Mshengu. Kube kuhle nje emoyeni wami ukuthi kule weekend ngoba sine commitment izolo ngapha eSoweto, sinenkonzo khona eMobile Church. Bangicela bangizoshumela khona, so ngase nginquma ukuthi hayi asisebuyele emva singadlulanga ekhaya, ngoba we had a very lovely service izolo lapha ePimville. Ngihambe kahle kakhulu, uNkulunkulu sibusisile. So-ke sasiphinde silala-ke sesivukele ukuthi size lapha. Ubaba ngamtshela nje angishona ukuthi ngizoshumayela, kodwa-ke bengilindele noma yini, kodwa bekuzokhonza nje nani bazalwane. So ngiyababingelela nje bonke abafundisi abakhona, Fivefold Ministry. Ngibonile iposta yayini yephasika, ngayithanda, ngajabula nje ngibona ukuthi ekhaya kuzobe lilihle iphasika. Ngiyamethemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungigcinile konke kuhambe kahle. Cha, nangakithi kuhambe kahle bangcwele. Bingelele nje bonke obaba bakhona phakathi kwethu, omama bonke ngiyababingelela, insizwa nentombi. Ngiyanibingelela abantwana basonto isikole, ngiyanibingelela worship team, ngiyanibingelela, ngiyanithanda kakhulu egameni likaJesu. Amen. So-ke ngicabanga ukuthi sengibingelele nonke bazalwane engikwaziyo-ke ngobaba. Umama kade ngitshela nasendleleni ukuthi ubaba wathi asokukhuza ungabe ushumayela i-hour. Manje mina nje ngumfundisi we-hour nje bazalwane. Mama ngishumayele nje into encane, kube ngathi senze prayer meeting ntambama yabona ekhaya. Kube ngathi ikhaseti aligcwalanga. Manje-ke kodwa-ke ngizozama ngoba sengizungezwa ukuthi nomfundisi Mahlangu wangitshela ukuthi nabo bethatha 3 hours wababo nisebenzani sonke lesikhathi. Sonke lesikhathi nenzani nje sonke lesikhathi. Kodwa hayi sebelungisa nje kumele kusiwu 20 minutes yabona. Mina-ke sekuyendlalela yabangibingelela sekuphe 20 minutes yabona. Ngaqala nje introduction yenjumayelo, kodwa-ke kule muhle uzongithwala namhla bazalwane. Ngiyafunda kulo nyaka nje, ngizikhommithile nje ushumayela nasebandleni lami ngikhonza khona Anointed Christian Center eNyukhasela. Ushumayela kambalwa mhlawumbe noma ka2 noma 3 ngonyaka hlale ngiqede ngokhona leli awe ngilithathayo lo break ekaka ngithi uma shumele kathathu amathathu break-ke ubo-20 minutes-ke sonke lesikhathi. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu umgcinele ngo-2024 la kade ngigcine ngisho sekudala kakhulu. Besizohamba siye eTurkey, siyeza la sizothatha isibusiso soeTurkey. Umkami ehamba uyeDoha ngibuye emavikini amabili azayo. So sizothatha isibusiso lesi mase hamba yale hambe nesibusiso sasekhaya. So kube kuhle nalokho ukuthi uNkulunkulu asihlanganise ngalolu hlobo bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu babuke wafika lapha eNyukhasela enkonzweni esikuyo. Behamba nomfundisi Mahlangu, babezeni nge-workshop, wagcina besenzela imvuselelo, wagcina ebuya ngeviki elilandelayo ngomngcwabo othile, wasikhonza enkonzweni. Awusajabula manje basakhuluma ngaleyo njumayelo ukuthi hayi ubaba-ke umuntu ovuthayo kodwa uyafundisa, uyamuzwa ukuthi uthini. Wasifundisa ukuthi ungabe owakhela phezu kwamabibi, ungabe umuntu owakhela phezu kwamabibi. Amen. So-ke angazi le njumayelo ekuzotshumayela namhlanje mfishane bazalwane iyayikhuluma, iyayifaka leyo nto leyo, ngoba izinto eziningi empilweni esibhekene nazo zinamayelana namabibi esakhele phezu kwawo. Uma singawalungisanga noma singawalungisa amabibi on continuous basis, amabibi analento yokuthi uma ngabe uhamba khona incwadi ezwina, ngikhumbula umfundisi mhlawumbe uzoyazi la kukhulunywa khona ukuthi bake baneglect indlu yesonto, beneglect ithempeli. So kodwa kwafika isikhathi la kwafuna baqale balicline khona. Uma beliqala beliclina
mabethatha udoti bawubeke laphaya, baphinde bawuthathe futhi wayelokhu usondela waze wagcina usemnyango futhi wesonto, ngoba abawulahli, bagcina bengasenayo indawo yokuphuma futhi manje bawulahla, wagcina ususala phakathi futhi. Kwenzeka njalo-ke empilweni yomuntu, umuntu uma engekho careful ngezinto azenzayo, amabibi mengabe owalahla abuye wakhumbule, awalahla abuye wakhumbule, enza ukuthi into yakhe ingafiki nje la izohlala khululeke khona. Ngiyangizwa bani? So ngifundela esikoleni sikababa seBhayibheli, ngafunda nje kakhulu. iBhayibheli ngiyalithanda, ngiyalifunda nje iBhayibheli kakhulu nje kabi. Kwesinye isikhathi enkonzweni nami wayibona ngiphethe ifoni, ngijabulele ngiseduze kwababa, nganoma ubonile yini phethe ifoni, ngabona inkosikazi worry, phethe ifoni eduze komfundi, ingabe iseBhayibhelini mina. uNkulunkulu umbhula izinto ezithile ngila, behlabelela umbhula izinto ezithile, khona into esengizibhalela ezingaba intshumayelo eviki lonke, azisho nje ngoba ngila ngihleli nginibuka. Waveza wazi ngivulela inkonzo, ubaba mesethi ngishadise kathi, ngithi hawu ngisefesini lokushadisa la. Ake ngilifunde le vesi, leli vesi lokushadisa kade ngilifunda lana encwadini yabase-Efesu chapter 5 uverse 28 kuya ku-33. Sengisho manje njalo bazalwane, sengiphakathi nendawo, sengizoqeda. Amen. Phakathi nendawo manje. Lithi leli vesi bangcwele, kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena, ngokuba akakho wake wazonda eyakhe inyama, kepha uyayondla ayiphathe kahle, njengalokhu noKristu enza kulo ibandla, ngokuba singamalunga omzimba wakhe. Dwebela-ke lowo layini loyo, ngokuba singamalunga omzimba kaKristu. Amen. Bese athi ngenxa yalokho, athi umuntu uyakushiya uyise nonina namathele kumkakhe, athi labo bobabili bayokuba nyamanye. Nanto-ke elingithinta kakhulu, le mfihlakalo inkulu. This mystery is so deep and huge. Abese qhubeka athi-ke, kepha ngikhuluma mina ngoKristu nebandla. Uyabona-ke lapho abaningi badideka-ke manje. Hawu, besicabanga ukuthi usalulela amadoda ukuthi athande omkawo njengoba ethanda inyama yawo, ngoba akekho umuntu ozonda inyama yakhe, kodwa uyayithanda yondle ayiphathe kahle. Besithi this is a mystery. Abese kepha mina ngikhuluma ngoKristu nebandla. Amen. Abese qhubeka athi, nani-ke yilo naloyo makathande umkakhe njengalokhu ezithanda yena, kepha umfazi makahloniphe indoda yakhe. Glory to Jesus. Now, namhlanje intshumayelo yami noma isihloko ebengifuna ukukhuluma ngaso imayelana nentethelelo, forgiveness. Nayizolo ngikhulume ngayo, but today I want to take another approach. Ethi emshadweni zimbalwa kabi ikhathi la nivumelana khona ngezinto zonke, futhi uma ngabe kunjalo anibobheka ukuthi umshado wenu awuyini wenu. Isikhathi esiningi nani nokungavumelani nize nivumelane. Kwesinye isikhathi umuntu nje ufundisa ukwashumayela ngazi noma usenaye unkosikazi. Kwesinye isikhathi ufunye kungaziwa kahle ukuthi ngikhambe sengumkami noma kasena yini, ngenxa yempilo yasemshadweni. And leli zwi uPhostoli Paul mebhala lencwadi yabaseFesu uthi madoda, ukhuluma amadoda, zinhloko, thandani omkeni, baphathe kahle, ngoba akekho umuntu athi laba bayinyama yini bayingxenye yenu, akekho umuntu nje ongakalo azonde yakhe inyama. Qhubeka bese le mfihlakalo enkulu, abese ewayeka amadoda nomkawo, athi mina ngikhuluma ngebandla noKristu. Into yasemzini wendoda eganene nomfazi nabantwana ifananise nento yebandla nento yasebandleni. Kwesinye isikhathi umfundisi usukuma lapha azoshumayela engazi noma usashumayela kulo ibandla lakhe yini noma usumela kumavukela mbuso.
ngoba maningi amagama asho umfundisi engazi yena esacabanga ukuthi uhamba nebandla. And ibandla kuthiwa lingumzimba kaKristu. Kufanele lithandane ibandla. Kufanele lithandane ibandla. Noma kukhona lapho kungavunyelwana khona. Akwenzeki ukuthi uma uhamba endleleni uthi ngabe lezi ngqakusezi zami. Akwenzeki uma uhamba endleleni uthi ingabe lamehlo angisa la ngifuna khona yini. Akwenzeki uma uhamba endleleni kuze inyosi isandla sithi ayike imshaye ehlweni. Isandla siyasuka masiye senze njani? Lithi lelizwi, that's how we should live as a church. Kufanele ibandla ngoba liwumzimba kaKristu sizitho zomzimba munye. And asikho esisodwa isitho esingaphila ngaphandle kwesinye. Njenganendoda ingeke ikwazi ukuphila ngaphandle komfazi. Imfihlakalo enkulu. Manje ke ebandleni kunento yokuba kube khona abantu aba-aggrieved, abantu abalimele, kodwa athi hey angikwazi ukuya kwindawo, angeke ngikhonze kwindawo, I must stay here. Kodwa nje ngilimele, yabona. Kwesinye isikhathi ulinyazwe into engafanele umlimazi, ulinyazwe izwi elabhalwa wena ulishumayelile nje, awuzange ulibhale, ulishumayelile nje. Bese liba lelizwi bekushunyelwa kuye, qoniswe kuye. Kusho nje mhlazane libhalwa 2000 years ago, mhla libhalwa lalibhalelwa yena ukuthi wena uvuke bese ushumela lona bese ukhuluma naye ngalo. Ukhethe nje leli ngoba azi ukuthi yimi enginale bese kusuka ingxabano. Bese lento kungabikho nje ukuxolelana, kube khona leli gqubu nje leli. Angiphathi ke mangabe kuumuntu akabuya uthole nombhobho okushumayela abese alithole ithuba naye abese ke achitshele naye. Bezwe nabanye bathi hayi kwangathi lelizwi liphendula lelazwi leliyana. Bese lento yomzimba ingathi ithanda ukuphambana manje. Ngoba kusho isandla salile ukamikhanda. Yiko umuntu emahluthuhluthu. Ngoba isandla senze njani? Salile ukamikhanda. Nangu umuntu esezathi isandla sifuna ukufaka ukudla emlonyeni. Nangu umuntu esehamba esemabokoboko, amehla afuna ukumtshela ukuthi nasi ingozi abese uyagudluka. Inkulu lemfihlakalo. Mina ngikhuluma ngoKristu nebandla. Bekungafanele kube njalo bazalwane. Ngelinga nguJesu uthi mayefika kubhizi abantu betrade abantu. Betrade. Sometimes ibandla liyafikela umoya wokutrade. Dayisa ama ice cream, dayisa imshanelo, whatever that will make money. Bafika kunjalo ke la kuJesu bebekile amatafula abanye amajuba badayisa amajuba ngoba kuyasetshenziswa amajuba ahlanza nezono. Yabona ukuthi hayi kunesono esithile ngazi wonile ugangile osethenga ijuba ke nathi uthele shima. Bafika kuJesu nje mabafika faka istrap abatraphe akhahlela amatafula achithe imali kundiza amajuba baleka amajuba. Isebhayibhelini leyo ndaba leyo. Abese khuluma igama ekufanele sonke silinake ngoba igama elisho umuntu mabili amagama ekufanele uwanake. Igama elisho umuntu mayefa. Masezoshona umuntu ukhipha into okugcina. Kumkhuleko wami ukuthi igama lokugcina engifuna ukulisho mangizofa ukuthi inkosi uJesu ngiyakuthanda. Ngingasho ukuthi imali ngibekephi abayifuna bayithola abayifunayo. Ngingasho ukuthi iphini ithini abayifuna bayithola. Kodwa ngathi my last breath before I die amase inkosi uJesu ngiyakuthanda. Now uJesu uthukuthele. Igama lomuntu elisho umuntu ethukuthele ukuligada. 2 words. Methukuthele nomuntu ofayo. Mase bashayela uJesu wadisa amajuba abesethi indlu kaBaba niyenza umumo wabaphanga. Indlu yokukhuleka. Hayi yokusonda. Hayi yokwenza zonke izinto. Athi indlani yokukhuleka. Niyenza ini? Umume wabaphanga. Okusho ukuthi kahle kahle indlu ithempeli noma indlu yokukhonza lesikuyo indawo yokukhuleka le.
That's what he said uJesu mase tukutshela sesitshela iqiniso iqiniso langempela he. And then this umuntu uthi oh yazi ma cha kusho ukuthi lokhu ngempela okusho ukuthi hayi ngikhulisa ukuthukuthela impela yiko ke impela lokhu ngoba uthukuthela ukhuluma iqiniso umuntu methukuthela ukhuluma iqiniso. Uthi uJesu ke indlu yakhe indlu yani yokukhuleka. Ngiyangizwa bazalwane. Now let's go to the word. Lithini izwi lenkosi endabeni yokukhuleka? Lithi Mark chapter 11 verse 25 to 26. And whenever nanze into ethi ngifundiswayo nendleleni. Mark chapter 11 verse 25 to 26. Kuthiwa mina ngisho ngigijima amavesi angezwakali. Kanti ngisuke ngijaha ukuthi isikhathi phela singahleki angithi. Mark 11 25 to 26. And whenever you stand praying. Nangizwa ngicela. Alithi lelethi and if you stand praying. Whenever. Kade manje uzobhala umuntu oyinzula njengami. Lizothi njalo mawukhuleka. Hayi sometimes when you pray or if you happen to pray, but lithi and whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him. Yaqhamuka intethelelo. Kusho ukuthi awukwazi ukukhuleka ungaxolele. Ngoba i-unforgiveness iyawuthiya umkhuleko. Ngiyangizwa bangcwele. That your Father in heaven may also forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. Introspection again. How many times we pray singaxolile? How many times we come here? This is the house of prayer. How many times we come in the house of prayer singaxolile? Singaxolela abazali bethu, singaxolela abayeni bethu, singaxolela amakhosikazi ethu, singaxolela umfundisi wethu, singaxolelene nje sisodwa thina la. Kodwa size la sithi sokhuleka. But leli verse lithi whenever. So kusho sesiyabona ke. Ngoba this is the basis for praying. You can't pray without forgiving first. You don't start. Some of our mamas are strong. But that's what it means. Awukwazi ukuya kuNkulunkulu uyokhuleka. Mase uyokhuleka siyombonga siyomdumisa. Umuhle wena uyesabeka uyingcwele wena. Athi ama-Lamentations umuhle njengenyanga uyakhanya njengelanga uyesabeka njengempehlo mleyo. Usho leyo nto uNkulunkulu kodwa wena awuxolile. You can't do that. Whenever you stand to pray, make sure that you have sorted your issues with other people. How often we come here, sizokhuleka, sibone sengena lo esine issue naye last week, and we continue praying. We are making a mockery of this gathering. Remember that when we pray, the other thing that is required, we must be in agreement. How do you how do you become in agreement when you are in disagreement? Therefore, kufanele sonke sihlolisise inhliziyo yethu. Ngoba umkhuleko kufanele izwi lenkosi lithe kufanele senzani? We must pray without ceasing. Kufanele senzani? Sikhuleke singaphezi. Then what about this forgiveness? It means that it's something that must happen every day. Because every day we must pray. That's what the word is saying. Luke 18 verse 1 uthini? Twa uJesu uthi kubafundi bakhe, men ought to pray
without ceasing. Umuntu kumele ukukhule kanjani? Angami, angakuphela amandla, without faint, without getting tired. So that before you enter into that thing, ekuthiwa siyenze njalo, sort out your issues. Forgive. Alikho ikholwa elingakwazi ukuqina lime liqhubeke ekukholweni lingakhuleki. Uyabona, when you are too worried, too sad, inhliziyo yakho idabukile, you must pray. You must pray. Prayer heals. Prayer heals. It heals the wounds. Spiritual wounds, it heals. Physical wounds. Prayer. When you're in hospital, ungaloku uthi Nkosi ngabe ngizophila yini? Ingabe kuzoba njani? Ngakhathazeka nje ngesinye isikhathi umfowethu egula esibhedlela. Mangifonela engekho right. Hey mfowethu wami, ngikhathazekile manje na. Impesheni yami uthi kodwa ngisayoyithola ngithi mina, this person out of all things is worried about the pension when his life is in danger, and he passed on. You don't have to worry about anything. When you are sick, you must pray. You must pray. Remember the word. I remember when I was in the hospital, I even wrote to Facebook. I was still in that media at that time. I even said, I will never die, I shall not die, but I will live and declare the good works of the Lord. Abanye bathi amen, bathi amen. And even today, I'm happy that I said that when I was sick. That's what people should say. But how can you say that if ungaxolelene nomkakho, nomntwanakho, nomzalwane wakho? Right? Impilo yakholwa is dependent largely and completely and fully dependent on prayer. Because prayer is a spiritual food of a believer. That's what you eat. A believer, when you are hungry, you must pray. Even when there is no food. That's what Jesus said. Umuntu akayophila ngesinkwa kuphela, kodwa nangani? Nangezwi likaNkulunkulu, hayi elifunda, kodwa elithandaza, elikhuluma, elisho. Ngicebile kakhulu xa ungemi Nkosi yami, ngicebile kakhulu Nkosi yami. Your life is hugely dependent on prayer. Umzalwane othi nje makuthiwa akakhuleke, athathazele ukuthi akazichamele, kuthiwe nje akakhuleke nje, athi Nkosi yami, azonde. Khona abazondayo bathi abanye mawuke wambiza wathi ucela azokhuleka, kodwa ube ngisuka nganje, akuzothi nje phela ungisuke nganje. Omunye mina ngeke ngibe nenhlanhla lapha ngikhoza khona, yimina ngihlela nabantu abazoshumayela nabazothandaza, ngimfake. Hayi cha, uyangifuna, cha ufuna mina phela umlotsha wakhe manje, sefuna mina-ke manje, sefuna mina. Kwesinye isikhathi khona nje ekhaya la ufaka umama, mama ukhona manje kule nkonzo kuzokhuleka, hayi bo kusuka ngani, hayi bo mkhiphe nafaka omunye umuntu. You give somebody lifeline. When you say somebody must pray, you give that person a lifeline. Indlela yokuphila ukukhuleka. Ukukhuleka is a lifestyle of every believer, every Christian. Emncane engakanani must learn to pray. Yezwa le ndawo wazalwane, angeke uphile ngaphandle komkhuleko, ngoba zonke izinto esizifuna uNkulunkulu we must go to him through prayer. Ukhulume kahle la sisi wathi kufanele sikhulume izinto ezipositive, because ulimi njani izwi litheni
ukufa nokuphila, manje ukufa nokuphila kuphi? Ngakho we need to speak. Yingakho ungeke ubhekane nempi umlomo wakho uvaliwe, because uma wenze njalo ubhekene nempi, isibhamu sakho sisephaketheni. Isibhamu sakho sila sokulwa izimpi. Awukwazi ukubhekana nesimo umlomo wakho uvalekile. Kufanele uma ubhekana nesimo uvule umlomo, ukhuluma izwi njengoba noJesu enza. Ngiyangizwa makufika ilingo, ilingo ziyafika, zifikela futhi wonke umuntu ukuthi uyashumayela ilinga lendawo naleyo nto leyo. Ilingo ziyafika futhi uma ugcotshiwe ilingo bengathi ziwumasibutho, yabona, ngoba ugcobo lidonsa konke. Angithi kufanele ube namandla ukuthi ubhekane nazo lingo ngani ngezwi, ngokukhuluma izwi. Ngiyangizwa sana noma uzubona ngathi uyalingeka, ubuye uzikhumbuze lithi izwi lenkosi masithethisane ngani ngakukholwa. Asithethisani thina ngani ngamahlazo, asithethisani thina ngendala yethu, thina sithethana kodwa ngoba umntwana kaNkulunkulu nje wena, kodwa ngoba umfundisi nje wena, kodwa ngoba wena umele uKristu nje wena. Angithi that's how you deal with them, eh? Awuthi angazi ngangcola weJesu, awuzongcola impela, awungaze ngakhohlakala weJesu. Ngiyangizwa la bazalwane. Right. When we pray, one of the things you must know, we don't have power to change God. We're not given power to say, Nkosi, thatha lo amsusa umshweni, bhija ingalo yalo, yenza ukuthi. Okwethu umusa uNkulunkulu asipha amandla, somelele kulokho esiyikho. Kodwa eBhayibhelini kukhona abantu abake bakhuleka kwashintsha ingqondo kaNkulunkulu. What is it decided? Bathi bona cha, washintsha. Omunye wabo Hezekiya, wafika uIsaiah umprofeti kuye, wathi nje ubugula nje ulele la, kuthiwa ngizokutshela ukuthi awusezuvuka, lungisa into zendlu yakho, uhambe. Kuthiwa wasukuma, wavuka bheka ubondeni, wakhuleka wathi Nkosi, awusakhumbula imisebenzi engiyenzileyo. uNkulunkulu waguqula ingqondo yakhe. Kodwa akuyohlala kuba njalo. Kwesinye isikhathi nikhuleke kuze kuphucuke amadolo, lento ade nikhuleke lingenzeki. Uyazi ukuthi yini efanele niyazi ngalokho? It is not about you. Uze niyanibuza ukuthi ade uyabona ngazama, ngakhuleka mina abazalwane, ngakhuleka leyo nto sengayibona ukuthi ayisebenzi. Why? Inkinga yakho ngesikhathi ukhuleka wawucabanga ukuthi ungavakwazi vele ushintshe noma umanipulate ingqondo kaNkulunkulu. Ezinye izinto ezenzeka kithi empilweni zethu, it's not about us. It's about how do we react to them. Bese izwi liyabona, uyakholwa lo muntu. Washintsha ingqondo uNkulunkulu ngenxa yathi enye into eyenziwa umkhuleko esiwazi washintsha ingqondo yomuntu, umkhuleko kaMose. uNkulunkulu mase ethukuthele ngempela esefuna ukuqeda Israel, aye ukhiphe eGibhithe, ethe uye eKhenani, endleleni sebehluphe ngendlela eyisimanga, benze yonke lento athi abangayenzi. Wathi uNkulunkulu uyabaqeda manje labantu. Watshela uMose, Mose, uyabaqeda labantu. Wathi kuwe nje ngizokhipha yami isizwe esisha, okuyisona ngizosifaka lapha. UMose wayabo uNkulunkulu. Ngiyabona nje abanye bethu labaniki bethu, nami ngizibala phakathi, ngangizoyijabulela ngabe leyo nto leyo. Hawu, sezwa yimi sekuzokwaziwa isizwe sikaNkulunkulu sezophuma kimi kolwami ukhalo. Hayi baqede Nkosi. Kodwa uMose did not do that. uMose, what did he? Wahamba waya ukukhala kuNkulunkulu. Wathi nje cabangela igama lakho. Wathi ngesikhathi ubakhipha lela bantu ngengalo yakhe enamandla, wonke umuntu ukholiwe ukuthi unamandla ukubafaka le. Mawusubabulala endleleni bese bephela, bese uqala kimi, bazohleka wena abantu, wena uhluleke ukufaka abantu le, bayeke. Yo, that's a very powerful prayer. You know what God did? He changed his mind. Ngiyangizwa ngicela. Kodwa mawucabanga wena umuntu ongathetheleli, angaba namandla nesibindi sokuya kuNkulunkulu ocela leyo nto leyo. We never do that. I was just making that so that you know ukuthi umkhuleko ufuna umuntu onhliziyo yakhe ehlanzekile.
Masiphuma nje la sonke namanje nje khuluma nenhliziyo yakho, cabanga nje izinto ezingalungile, ngoba nako lokukholwa akuzayi kusho ukuthi asithuke imindeni yethu bese sizohlala la sithi siyakholwa. Izolo kwakhona iclip nje edlulile kimi, ngayithanda le clip, ngayifunda umfundisi ekhuluma indaba othi umuntu okuthi makushoniwe kubo bese kuthiwa kuzongcwatshwa ngoLwesihlanu lwePhasika, abese yena athi angike kulowo mngcwabo mina ngizoya enkonzweni, afika athi enkonzweni kuyangcwatshwa ekhaya kodwa ngithenge ngiye mina ngisele ePhasikeni. Wathi umfundisi ngengamtshelanga iqiniso ukuthi wrong ngokuba la, you should be there, ngoba mawufa la thina ngeke sikwenze lutho, sobiza laba abantu bazokuthatha bokungcwaba njengoba kwenzeka nakule ndoda le kaDelilah. Yathi mayisefile uSamson kwehla abafowabo bazomlanda. Ikhaya is very important. Ungathuki ikhala lakini bese uthi wena uyakholwa khonza kumshiye kuze la ekhala lakini awukhulumisani nabo. You must go and forgive them. And into lento forgiveness ayinayo nje condition. Although there are different levels of forgiveness, next time ngokhuluma there are different levels, but ayikho icondition ukuthi xolela lo ngamxoleli lo, futhi ayikho into engaxoleleki. Niyangizwa ngicela? Uyabona lapha ngifunde ngasekugcineni la vese ngifunde elithi ngoba nani naxolelwa ukuze nobaba wenu osezulwini anixolele. Thina senza worse but thina we forgiven. Yezwa lo zabani, izolo ngeke ngaze kakhulu indaba ukuthi mhlawumbe wena ukwathiso ukuthi wezwa kuthiwa wathakathwa, kwaqalwa ngawe ukuthakathwa nje kwaqalwa ngawe, sobe sathakathwa abaningi bethu bayazi bathakathwa. Wena uxolo ngoba wathakathwa ngathi wathakathwa wena wedwa, noma wena mina bangithathela indoda. Umbuzo wami uthi abanye abantu bafelwa amadoda, sikhuluma nje abanawo ngcono nale yakho nje okulwa nje usayibona nathi yaphila bayithatha nje kuphela ukuthi akuseyona yakho kodwa unikhona, ufana ngabe ubonga uNkulunkulu ngalokho, ngoba abanye abalibonanga nje ithambo lendoda yakhe mhla ifile. Ayabona ishubile ke leyo. Amen. Iziwa umuntu omdala nje kuphela le, ukuthi umuntu oyiso abantu abakho nendoda yakho umkhulekela noma engasahlali nawe, uthi Nkosi isandla sakho somusa sibe phezu kwakhe njalo. Uma kukuhle kuwe ngelilanga aguqula ingqondo yakhe, ukhuluma nje ngoJesu uthi uma ngabe lesi sitsha ngesiphuzi asihlo kodwa uma kuyintando yakho. Niyawazi lo mkhuleko njalo? Ngike nga-address enye i-conference yamadoda sengiqedile. Ngithi ngiyabuza emadodeni, ngoba ukhona nje ongakaze ithole impama yomkakhe la ngasume, cela ukumbona abheka phansi amadoda akangasukuma nje noyedwa. Athi mayisukuma amabili ngase ngiwatshela niyajabula nakhona abafazi abanisabayo, abanihloniphi banisaba. Ngaze ngithi abake baphakamise izandla abazizinyo lomkakhe, izinyo laziwa kabili izinyo, lazimehleka noma ulazimekuluma. Ayabhekana madoda. Ngabuza ukuthi uma kukhona nje othi akakaze lale eminyango efanele umkakhe esemefika wathi isikhathini lesi wagcina lale eminyango, athi amadoda asicela usasuma manje mfundisi ungabe usaqhubeka ngoba khona izinto ezivukayo kwabanye. Kodwa kumele sixolelane sithethelelane njengoba noKristu alixolela ibandla.
Nanti ivesi lesibili bazalwane ngicela ukuthi ngidlule kulo. Ivesi elithi likuMatthew chapter 5 uverse 23 to 26. Matthew chapter 5, 23 to 26. Therefore, if you bring your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar and go your way. First, be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Agree with your adversary quickly while you are on your way with him, lest your adversary deliver you to the judge hand you over to the officer, and you be thrown into the prison. Assuredly I say to you, you will by no means get out of there till you have paid the last penny. Uma ufuna ukuletha umnikelo wakho, ukhumbula ukuthi khona umuntu engabuyisene naye. Beka umnikelo wakho la. Ngichazile ababhale ngayo leli vesi ukuthi abathi hamba nomnikelo wakho ngoba ungase ungasabuyi. Beka la. Kodwa uqala uyaxolela nalo muntu bese uyabuya uzonikela. Kusho ukuthi your offering cannot be accepted before you forgive. Hey bazalwane. Hey bangcwele. Phela yile engakhuluma ngayo ke last time. Ukuthi giving iyona lesibesibusisayo. Blessed is the hand that gives. Niyangizwa ngicela. Now if you don't give, you can't get out of your poverty. If you can't give, you can't prosper. But there is a way to give. The way to give is to forgive first. Indlela yokunikela ukuthi uqale ubuyisane naloyo owonene naye. Ngoba uNkulunkulu akawuthatha umnikelo sichwamchwama. Ngaphandle mawufuna ukulahla imali yakho la, ingenzi imehluko empilweni yakho. Uze uzolahla la bese sibone unikelile. Kodwa kahle you haven't offered anything. Why? Because you haven't forgiven. Kambe wesisikhathi awuxolele wayena umfundisi. Ngiyamnika nje lokweshumi kodwa yasi siyabondla labantu ngemali yethu. Khona basho njalo. Yona yenzani yona le mali? Yenzani yona le mali lena? Bayifake nje. Bese expect uNkulunkulu abusise umuntu onjalo. Lelizwe lithi cha, lithi no. It says no. If you want to give, so ezimbili lezinto. If you want to pray, you must forgive, so that your prayer izokwazi ukwenza lento oyifunayo. If you want to get blessed, if you want to prosper in life, if you want to chase away lack, you must give. But before you give, forgive. Mfundisi, ingezi benzima kakhulu lento. Now, bazalwane, zimbili ke lezinto. Ekumele ikholwa nekholwa lihlale kuzo. Lifanele ikholwa lihlale emkhulekweni. Indlela yemkhulekweni idlula phi? Entethelelweni. Ikholwa kufanele lenze njani? Linikele njalo. Izwi lenkosi encwadini uMshumayeli chapter 11 uverse 6 uthi tshala ekseni, utshale emini, utshale nantambama, ungasiphumuzi isandla ngoba wazi ukuthi yiphi ezophumelela kuqala imbewu, noma ile yasekuseni noma ile yasemini ile yantambama, kodwa khona impumelelo ekufanele ivele amongst them. And mawusutshalile wena, you leave it to God, because the seed in your hand depended on your hand to release it, but the seed on the ground is a matter of time. The seed on the ground is just a matter of time. Mina namhlanje khona iseed that I'm going to sow to my father. And mase ngimnike ukuthi wenzani, hayi akuseyona indaba yami le. Kodwa mina into yodwa nje ngiyazi ukuthi a seed on the ground, it's a matter of time. Why? Ukhulume kahle phela uPaul mayithi
mina ngatshala uApollo wanisela kodwa ubani okhulisayo. Mangabe wena unika umuntu bese cha uthi uzothola uzohlonishwa. Ngithi manginikeza umfundisi iseed bese ngica uthi ngizonjalo mangifika la mina ngipulpit. I'm giving for the wrong reason. Because if kunjalo mina sengutholile umvuso wami mangithi mina ngifuna ipulpit angithi I was buying the pulpit, now I got it, I'm done. Mina I don't want that. When I saw a seed, I just look up to God, not only to give me material things, to protect me on the way, to prosper me in every way, to give me wisdom, to answer my prayers. Because why? I've sown a seed. Guess what I'm going to into ke yokugcina engifuna ukuyisho kini emva kwalezi mbili engishilo. I said only two things, right? Kulo 34 minutes. Two things. If you pray, if you stand to pray, forgive. If you stand to give, forgive. Right? Eyesithatha into engifuna ukuyisho. Yizwi likaNkulunkulu leli ngilishumayelayo. Angilifundile la ebhala khona. Anilizwe ngilifunda. Uthi uMaria ekhuluma kubafundi baJesu emshadweni wasekhana before kwenzeke isimangaliso sokuqala uJesu asenza. uMaria akakaza ambona uJesu enza isimangaliso bazalwane. Niyangizwa? Unini impela kodwa izwi malithi isimangaliso sokuqala. Kusho ukuthi asikho esinye. Ngoba besikhona ngabe phela sesishiwo asikho. Kodwa uMaria ukhumbula into eyodwa ukuthi ngesikhathi mina ngizozala lengane kwathiwa lokho okuthweleyo kuvela kuNkulunkulu. So kusho ukuthi ayikho into ezomehlula ngoba uvela kuNkulunkulu. Nangizwa kancane. Right, useyakubo uyabatshela. Omuntu uJesu abesemphendula nje snacks. Ungena ngani kokwami mama? Isikhathi sami sikafiki. Abese emyeka. Abese khuluma nalabo abanye. Nayi kuphi akushoyo anokwenza. What does that mean? Kusho ukuthi izwi ezophuma emlweni wakhe nilenze ngoba ikona ukuphila. Ngiyangizwa kancane. Uyazi mayisho njalo uMaria ufakaza izwi eliku uJoshua 1 verse 8. Athi le ncwadi yomthetho. Izwi likaNkulunkulu linjani? Malingasuke kini. Lihlale emlonyeni wenu libhalwe ngisho emolweni. Athi bese ngoba lokho kokwenzana egcineni kwalelo verse kohlahlamelisa indlela yakho. Nayi kuphi akusho kini anokwenza. Ngoba yilokho okuzonjani okuzohlahlamelisa ini indlela yakho. Glory to Jesus. Amen. Lelo lizwi lika Maria. Lelo lizwi elabhalwa uMose kuJoshua. Yile lizwi elisho uJohane umvangeli ku chapter 1 verse 14. Uma ethi izwi laba inyama leta lahlala phakathi kwethu. Ukuthi izwi likaNkulunkulu liphakathi kwethu in the form of Jesus. Niyangizwa kancane? So izwi likaNkulunkulu eBhayibhelini kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni kwalo kufanele silenze ngoba liyohlahlamelisa indlela yethu. Singalenzi ngokufuna ukuscrutinize. Niyangizwa kancane? Khona amazwi amaningi ngabe sifuna ukuthi aswithe thina angithi. Elinye lawo nje ningixolele bomama yazi ukuthi lo mfundisi lo abathanda mama. Bafazi thobelana amadoda enu. Niyalizwa lelo zwi lethu. Alina punctuation, ayikho nje tension. Likhuluma nje uqondile. Bafazi. Alithi thobelana amadoda enu mayesebenza. Thobelana amadoda enu maye nemali. Thobelana amadoda enu maye nemoto. Thobelana amadoda enu mayebuya ngesikhathi emsebenzini. Alisho njalo. Lithi angithi. Kodwa uyazi lana ngiyazi ingqondo zabaningi. Ikhona into ethi hayi kodwa phela nawe kufanele naye adlale indima yakhe ukuze athole
He must earn that respect. Kodwa lapha ezweni ningitshele makhona ngeqe khona ngangafunda kahle khona ngoba there's no qualification lapha. Lisho nje kanjalo. Hayi ngizomthobela mina uma naye seyekile ukwenza ukuthi 1 2 3. Akukho kodwa lapha. Why we want izwi ukuthi limassage thina liswithe thina. Angithi madoda thandani abafazi benu. Hayi bonke abafazi ezweni. Angithi sethi umfazi ke engizomthobela mase ukuthanda abafazi. Now kusho ukuthi is weight against God's weight. Bese ngenzeni. Namanje nje ngithi mina wonke umuntu akazimisele ngokwenza njani ukuhamba abuyisane nanga before aqala akhuleke even ntambama make up before you sleep. Make peace. Then go to God and pray. Your prayers will be heard. Okugcina. Kukhona izwi elingidabule inhliziyo lapha yana. Anoma ngizofika ngikulo. Izwi elithi obaba bethu bona bafa. Our fathers, our forefathers, they sinned and they died. And now we carry that. Glory to Jesus. Obaba bethu benze njani? Bona. Basebenze njani emva kwalokho? Bafa. Thina sesinjani? Sesithole icala likuma lamentation lelusu lelo. Lamentations. Try. Isililo. Dikusililo. Mamlo uyalithola? Awulifunde mase ulitholeni. Lisesililweni lelizwe. Lamentations. I read it yesterday. Ngijatshuliswa into eyodwa ke. Uyalithola ma? Don't remember how you wrote it. But nje lisho njalo lelizwe likhuluma into eqondile ukuthi obaba bethu benze njani? Bona. Correct. Awulifunde ma. Nayizwa lonto bazalwane. Obaba benze njani? Bona. Emva kwalokho benze njani? Bafa. Base besishiyana thina necala. We then suffer consequences. Sinenhlanhla kayodwa ke bazalwane. Zinhlanu izivumelwano ezasana noNkulunkulu nabantu. Khangile ngesikhathi sinemvuselelo ngofu engikhulume ngazo. Zinhlanu 5 covenants that uNkulunkulu asayina nabantu. Esokuqala wasayina noNoah. Nangizwa bazalwane. Esesibili wasayina noAbraham. Esesithathu wasayina noMose. Esesine wasayina noDavid. Kwaze kuba khona lesesihlanu esikuso which is a new covenant. Esisegazini likaJesu. Lesi sokugcina siwakhansela wonke lawa madala. Kodwa kwenzeka kanjani? Ngokuthi wena ungene kuso through Christ Jesus. Singena kuso ngokwamukela uJesu bese thina sibe kwilineage kaJesu. Whatever our forefathers did, we are not part of that because sezenjani kufanele thina sizehlukanise nalezo zivumelwano naloko abakwenzayo ukuze siphile impilo entsha. Inamandla ke leyo. Kufanele thina sihlukanise. Nansi ke into ebulala nelimaza abantu abaningi bangcwele. Abantu abaningi bayafuna ukuthi ngathi bangacaphune esivumelwaneni sikaMose. Baphinde bacaphune nakwesika David. Baphinde bacaphune bese behlanganisa bese bathi kodwa bakulesi sisha. Akhambi kanjalo. Lesi sisha esisegazini likaJesu. Yileso othi mawuqeda ukuphamisa isandla umvuma uzehlukanisa nakho konke okudala ungena empilweni entsha uzehlukanisa ngisho naneqaliso zomndeni ungena empilweni entsha ngiyakwazi umfundisi uyakwenza lokho bese uhamba in that way. Ngiyangizwa bancane. Awukwazi ukulokubuyela kwesikaMose uqoda umthetho ubufanele nawe wenze ukuthi because kulesivumelwano esisha uNkulunkulu wenza konke. That's why izwi lokugcina lithi it is finished.
Manje-ke uma uthatha izinto uzibeka lapha sogcina zibuya zingena la, ugcina usunomthetho la, ugcina usunoNowa la, ugcina usunoDavide la. Kanti thina sisesibonaneni esisha esisegazini likabani, likaJesu, that nullifies everything that happened before. Nangizwa mncane. Now lento ye-unforgiveness 43 minutes. Lento ye-unforgiveness iyo lento exabanise imindeni eminingi. Abantu abaningi abacabana nabantu angabhekani, abaxolelananga because of into ezithile. Ingane zabanga ukuthi zabanga ibhola, ingane zahuzulana, ingane zathela inye, zalimazana ingane, bacabana bangaphinde nje khona imindeni enjalo eyakhelwe phezu kwenzondo yengxabano, ukuthi wathenga imoto yokuqala lo, wathola umsebenzi kuqala lo, wathola ukuthi wathola ingane kuqala lo, washada kuqala lo. Imindeni banganjani kodwa nothing else. And lawo mabibi lawo yiwo lawo abantu abaningi namhlanje. Why? Because bathe sebesesivumelwaneni esisha kodwa basakhumbule zakudala. Asiyi phambili nje sibanjwe izinto. Our forefathers sinned and they died before resolving issues. Nathi we took over from them. Nathi sisazonda labo bantu labo. Nathi siyaqhubeka kanze sisitshela lawo magama lawo. Ningayi kwabani, ningangeyi kwabani, akungeno kabani. Why? Because it's a new covenant, but it's sikhumbula endulo. Asizehlukanisanga nezinto zakudala. So the two covenants can't operate at the same time. Awukwazi ukuthi ula wena kodwa usahlabela futhi amadlozi ngale sasivumelana esidala, kodwa futhi futhi la wena wazi ukuthi ungakuphi le nene zokuthiwa khona abantu ababangwayo nake nezo nenizwe nakube inyanga ziyakhuluma ababanga wona bakagogo bafuna badowabo nabangapha kamkhulu awuyikholwe futhi lento usufuna ukuthenga nembuzi, usufuna nokwenza izinto ukuwehlukanisa ngobani awuzange wena uzehlukanise wena qobo lwakho. Niyazi ukuthi khona abantu abake baxabanele nje iphupho. Phuphile umuntu. Phuphe ngibone umuntu enza ukuthi azamzonda impela umuntu ngenxa yokuthi uphuphile. Abantu abakholelwa emaphuphweni. Ya kusho ukuthi khona into. Niyazi ukuthi iphupho lamdunga impela umuntu liyadidadida iphupho. Uphupha umuntu ekudanga ngocelemba. Bese uthi ekseni mase uyamfuka uyambona. Uthi ivuza lento yasephusheni. Yingakho thina sinamandla olimi lokukhuluma nokuzehlukanisa nezinto. Mawuphupha iphupho elibi ezinye zalezi zinto zazi right, lezi zinto zakudala zazi right. Enye yakhona ethi vele ulixoshe leli phupho leli. Uyalixosha ngegama likaJesu iphupho elibi. Awuli-entertain uze u-acte on it. Yazi ngiphuphe ngigeza le emfuleni eJordani, asambe nisogeza khona. Sinabantu la kodwa basageza eJordani. Sinabantu abahlanzwe ngegazi likaJesu kodwa basavuka bahambe ogeza emfuleni yaseJordani ngenxa yokuthi baphuphile. It can't be. You must choose one covenant that you are in. If you choose Jesus, hold on it. Thathu Jesu. Uhlukane nakho konke okunye. Mawuphupha iphupho elithile, livuka ukhulume ulixoshe leli phupho ngegama likaJesu. Ngoba into enhle futhi ngathi thina bangcwele, into enhle ngathi sesokwenza le declaration sonke la endlini. Into enhle ngathi bazalwane. Abakudala nabantu basendulo ngizokhumbula nje endabeni kaMosi ukuthi uMosi abe maningi kanjani amagama akade bewasho ngoNkulunkulu. Nawe uzakudide njani? Oh Jehova Jireh, oh Jehova Kadeshi, oh Jehova Nisi, oh Jehova Rafa, oh Jehova El Shaddai, oh Jehova Elkeni. Those names are not wrong. They will never be wrong. But thina sinikwa ngalawo magama. Sinikwa igama elilodwa. Ngenxa yalokho
uNkulunkulu wamnika igama eliphezu kwamagama wonke, ukuze ngaleli gama wonke amadolo abasemhlabeni, abasezulwini, abangaphansi komhlaba, nazo zonke izilimi ngegama likaJesu ayaguqa. Manje wena usulokhu uhamba ufuna ukrema amanye amagama uzukhohlwe likaJesu. Uma ungena engozini ubiza igama likaJesu. Uma uxakekile ubiza igama likaJesu. Uma ubona isitha ephusheni ubiza igama likaJesu. Into exosha uxosha ngegama likaJesu. Idimoni ulikhipha ngegama likaJesu. Ogulayo umthandazela ngegama likaJesu. But unforgiveness, it closes all the gates. It closes the gates of healing. Nithandazela umuntu onamaqhubu. Yingakho uJesu kaningi nje eBhayibhelini, kaningi incwadi amaHubo 103 anendawo ethi yena olapha zonke izifo zethu. Kodwa besethi othethelela zonke izono zethu. Abesethi okuyisa ubusha bethu njengani. uJesu ukhuluma indaba esimanga makufika abafundi, abantu abathile, abangani bomuntu ogulayo, bebona sekungasangeneka eminyango, bavula phezulu bemfaka. Uthi uJesu ubona ukukholwa kwabo, abesethi uJesu, izono zakho, that's why you start, they are forgiven. Then phila. Ukuphila kuza emva kokuthethelelwa kwezono. Ukuphila kuza emva kwe-forgiveness. So if you keep unforgiveness with you, we are blocking the gate of prosperity, of healing, of deliverance, of restoration. We are closing many gates that should be opened by just one thing, forgiveness. Kama usindi nje kulephika lakhe liphethe, kufanele uxolele. Umuntu ucabanga ukuthi yena wakufa lephika. Kwasho labafazi bamseleko. Bathi ulela sibhedlela nje yithi, kusho umuntu wathi omunye, hey angifanga umuntu esibhedlela mina. Bathi omunye yithi asimbakele inkinga. Forgiveness. So the big question today, bantu base-Daveyton, bandla likababa, likamkhulu wabantu abami, the big question is, ubani lo kufanele umxolele? Ubani lo wena kufanele umxolele? I agree he messed you up. I agree he did terrible things to you. But ubani kufanele umxolele? Ubani kufanele to reconcile naye uphinde ungene endlini yakhe? Ngoba wena usesivumelane esisha, esingenachashazi, esingenabali. Ubani lo wena kufanele umxolele? Ngoba if you don't do that, the gates of your healing, your promotion is blocked by the very same unforgiveness. Asume simingenyawo. Ngiyazi ukuthi la ekhaya umfundisi uyakwenzisa lokhu, nathi ufika wasenzisa eNyukhasela, sazizwa imithwalo yethu ibalula. Kodwa ngifuna namhlanje ake nenziswe indodana endabeni ye-forgiveness. Ngifuna sisuse isiqalekiso, noma babesishiye bethi angeke sisuke, kodwa sisisuse kithi sisigaxe kwabanye abasifuna ukusithwala, kodwa thina sizehlukanise naso. Ngicela sisho lama declaration emva kwami, but usho uma usu-ready. Niyangizwa kancane? Uma usu-ready, ngoba uma uphuma la kusekhona abantu bababele amaqhubu, kodwa lama declarations uwashilo, they will have no effect on you. Lama declaration afuna bani? Afuna umuntu osevumile egameni likaJesu. Sonke nabancane basho, because abanye benu bayobanjwa izono zomkhulu babo, abazange baxole, abaze bafa bebamba ama-grudges, ngokuthi umufi wabo omdala wathatha lonke ifa wabashiya bona behlupheka. One share, and you pass down that. One day I'll go to history in the book, in this Bible, where izono zadeclarewa phezu komuntu othile, wadlula kwathiwa amasuka wenziwa kuwo, omunye wabo wahamba inkosi, owathatha isiqalekiso sokubulala uNabhothi, advise umkakhe uJezebel. Wathi uNkulunkulu phezu kwakho, wathi nje wena nje nomndeni wakho, igazi leni lochashwa izinje emfuleni la nibulele khona uNabhothi,
Kuthiwa inkosi wabo yazisola, yaguquka kulokho, yamnxusa uNkulunkulu. Ngoba namanje we must do that. Fanele sizisole ngale nzondo esinayo, nale unforgiveness esinayo, sizisole. Emva kwalokho wathi uNkulunkulu, ngenxa yokuthi u-Ahabi uzisolile, ngiyasdifera. I'm not removing my decision. Ngiyasdifera. Angeke yena igazi lakhe saxhashwa emfuleni. Kodwa ingane zakhe nalo Jezebel, igazi labo going down the family line. Kwenze kanje ngoba, go to the Bible. uJezebel ongazange aphenduke, okuyena wekade influence uAhab, igazi lakhe laxhashwa izinja emfuleni, akangcwatshanga wadliwa izinja emfuleni. Amadodana akhe axhashwa izinja emfuleni njengoba uNkulunkulu wayeshilo. Why? Azange bazisona. So ake sisho kwela mazwi, in the mighty name of Jesus, I break and renounce every spirit of unforgiveness passed down through my bloodline. I declare that I'm no longer bound by my forefathers' grudges and bitterness. I choose to forgive every person my ancestors refused to forgive. I release them now, and I release myself from inherited emotional chains. In Jesus' mighty name. By the blood of Jesus, I cancel every curse that came into my family through unforgiveness. The cycle ends here with me. The cycle ends here with me. Where there was generational anger, I declare peace today. Where there was bitterness, I declare healing today. I'm a new creation in Christ Jesus. I uproot every seed of resentment and offense planted by my forefathers. It will not bear fruits in my life, in my children, and in my future generations. I receive the grace to walk in love, to walk in mercy, and total forgiveness, just as Christ has forgiven me. Every spiritual stronghold built on generational unforgiveness is destroyed now. I walk in freedom and in emotional wholeness. When I leave this door, I'm free in Jesus Christ. I declare that my children, their children, will not inherit bitterness. They will walk in peace, they will walk in joy, and they will walk in forgiveness. I break every spoken and unspoken vow made by my forefathers to hold on to pain, and I speak healing over my family's past. Holy Spirit, heal every wound caused by past offenses and help me live life full of grace and compassion. Close your eyes, let me pray. Lord Jesus, today we lay down every grudge, every hurt, every wound at your feet. Teach us to forgive as you forgave us, even those that we feel we cannot forgive. Today they are forgiven. Heal our hearts and set us free from all the pain, from all the grudges, and from all the unforgiveness. In Jesus' mighty name, amen. Ibandla lithi amen. Amen. 57 minutes, I left 3 minutes. Thank you. God bless you.